Kubatshazwa amazwi insizwe esizakhela udumo ngamazwi ahlabahlosile laphana ku-TikTok. Igama layo bajwayele ukuyibiza njengomzala ngane wethu khona lapha enkundleni ya-TikTok. Uzokhumbula le nsizwe ezakhela udumo ngamagama amnandi akhayo anohlonze nakuyiwona afaka intshisekelo kwentsheni iyagqugqumezela kakhulu inkulumo yami. Mntana sekhaya kuthuke nje abantu abaningi ngeke kule nkulumo ekhulunywe la, ngabe unengane efunde resi noma ngabe ingane yakini ifunde resi noma ngabe unentombi efunde resi, ngiyakuthembisa ukuthi le nkulumo uyayidinga futhi emva kokuyidinga uzokhomenta usho ukuthi ngabe iqiniso elingakanani, ngabe ngamanga angakanani. Mhlawumbe ngomunye wabafunde resi kodwa kunezinto onokuyibona ziphambene nalezi ey'shoyo lo mjida. Ngizocela nje ngane yakwethu ukuthi ubuyele ngala kwi-comment section usho ukuthi cha, lokho okushiwo umzala mina angikuboni kuyikho, bathi umjiksi igama lamzala laphana. Ngaphandle nje ukuthi siqhubekele phambili bamba la. Siyawabukela futhi hamba phambili iGuluva TV. Cela ukuthi wenze lokhu, subscribe, share, comment, like, asihlangane khona. Kanti manje kubingelela lesikhathi ekubingelela yena mathinta acabisa intombi zimqomela amehla akhe, abanye baqomela imali ethi bazi ngane yakwethu. Inkinga entsha esesibhekene nayo manje akusewona ama-2K sekubizwa ngani ngeke mzala yabona lezi ngane, yabona mzala, kubuhlungu ukulahlekelwa into ebiphambi kwakho ubuyitshela ukuthi wena kusasa ngakunika umhlahlandlela. Uyabona umkhuleko wabazali bekhulekela ukuthi izingane ziye esikoleni ziyoqala unyaka manje benikela benza konke bethi izingane ziyoqala unyaka zithathiwe emavasithi ziyofunda. Mzala kaphela nje 3 months 3 months seziyarequestelwa zona, ingane ziyarequestelwa, ingane ziphuza utshwala zigcwele itheku. Ngikhuluma ngengane ezincane mina, ingane ezincane, ngeke ngisho ama-2K ngoba i-2K ilokhu ngikhuluma ngengane ezincane sekwamabhoni ziphuza ngaphansi kwezihlahla nabantu abadala mzala. Iphutha elikhulu esilenzayo, izingane ziphuza nabantu abadala bengayixoshi. ziphuziswe yabona nje kuwe, Khona amabooks allowance abawatholile, ziphuziswe yabona, baphuza yona leyo mali leyo. Angi-understand mina bafowethu ukuthi kahle kahle ekugcineni izwe lizoba kanjani. Bese kuba yilaba bafana abancane basemakhaya, basuka emakhaya. Ngiyabona-ke inkungu igcwele la, basenenkungu leyangempela, ungqoqwane ugcwele ikhanda, abazi nokuthi liyaphuma noma liyashona, bahlanganisa utshwala bayaphuza. shuthi kubona umzala lokhu Freezile ikhanda. Banalento bemzala kungathini, yabona le comfort zone abayitholile. Bathola i-1.5, bathola abantu abangayazi abangajwayele ukuyiphatha, bathola bahlala kwi-apartment yamahhala. I-stress abanazo. Awucabangi igazi lami ingane entombazane ifunda almost 4 years ingatholi ima result. Abazali babulawa yithi siphila. Lezi ngane izinto ezenzayo yizona ezibulala abazali. Ngoba umzali wakho umbukisa ngomakhelwane. Mina umama wayengafuni ukuthi ngenze into ebhedayo ngoba wayesabela ukuthi omakhelwane bazothini. Ngangiyibuza mama unandaba nomakhelwane, hayi ngoba wayekhalela umakhelwane, wayekhalela ukuthi kusasa ingane yamakhelwane izothi izinto ethile wena ususele emuva. wayegqugquzela wena. Bese kuba ngathi manje kwamakhelwane benza kahle, banezinto ezirayi kanti no, bayithatha ingane bayifaka endleleni. Izingane mfowethu zihamba ziyiphosa kubafana, zilala noma kanjani. Okungiphatha kabi ke mzalo ukuthi njengoba sishayela ama-Uber ingane mangizoyilanda eresi yayo angithi ishare i-location, ishare yonke le ama-details ka-drive. Uma ingane ivelelwa inkinga la iyakhona, ubani umuntu ogcina ukuthatha leyo ngane? Akumina, sengigaxele lapho. But njengamanje zenza kakhulu bafethu. Nakasebenze siphungale nje wona mzala, ingane uyibona uyitshela lokhu. No, lezi ngane mzala ngeke usayitshela lezi. Lezi ngeke usayitshela. Mina ngibuka ukuthi abantu abanebhadi kakhulukazi alabafana basemakhaya. Abavele bekhohle. Uyabona umuntu nentombi esevasithi khohlwa. Ayikhohlwa ngempela. Vele ukhohlwe njengesidomo esikoleni. Ubona isidomo lokho namakubhala ithethe udla ipeni kanje vele ukhohlwe. Njengoba la usawuthola kasi. Awu udlihleza. Seyithatha phela. Kunendaba engeke ngayilalela nje ngamama ngazo enhlalo ukuthi ikhaya. Phuma nje kulo muntu. Ngiyabuka ngitshe iqiniso mzala. You can't tell me ukuthi ungajola nomuntu ofunda eThekwini
ohlala le koma-rest but ezinga angisho ukuthi Mzala bonke but imajority yamantombazana afunda ema-varsity obviously labo bantu lawo u-1.5 angeke inele gross 1.5 obviously usefuna isandla sesibili esizom-assist of which means mina ukuze ngizothola ukuze ngikusize yini mina ngizoyithola obviously yena ucabangani ucabanga ukuthi ikhekhe right lona umshiye emakhaya yena Mzala ngikhuluma namhlanje kunezingane ezingabazi obaba bazo kunezingane ezimithiwe kumanje ayinabo baba kunamantombazane anezifo akazi wasithatha kubani ngenxa yokuthi wena uhamba ufafaza zigcwele manje restaurant ithe lo uthatha umfana uthatha kufaka restaurant ngathi wena manje uyisidla kuhle ngathi kina wenzela izinto eziright Iyopele uqinele kuyopele qina. Hey mina futhi ngiqalile. Itheku hayi itheku libolile bafana hayi. Lezi ngane ikhula manje. Hayi ngeke Mzala khohlwa. Akuvali uNSFAS gazi. Awuvali. uNSFAS Mzala ngubona umsebenzi wawo mina. Anguboni abanye bawo Nkosi yami bawusebenzisa ngendlela right. Abanye bawo bathumela ekhaya. Yabona baningi engibaziyo bethe mfowethu ngizafaka ekhaya yazi ingane yami ngizafaka ekhaya nginabangani bebethola imvalo. Mama this and that. But amantombazane awakwazi ukucabanga umuntu ezakhohlisa umfana amkhohlise ngalezi zinto ezincane lezi zinto ezithengwa eMcDonald's labagcwele la wena uswazi uthathe igolide likababa wakho lonke akale Mzala intombazane yakwazi ukuthatha 1.5 phone ithenge wave bese yazi lenzo ecela kubafana uqonda ayikho gazi lapho yazi futhi ngiyakubona kunamathela ngiyakubona kusondela thuzo umuntu yamaxefu fusa suka la kwathi how put le fusa kunobhudo ongaka wena ukuphuzana nogwayi ethuzo kwemoto ngathi wena ngaxoxa mfowethu yazi ngakubuka mfowethu yazi bethi into engiphathe kabi kunoza kwethu abebehleli nawo lezi zingane badala mfowethu Kodwa badala futhi qamba badala kodwa bahleli nazo yazi kubhlungu kanjani ukufunda iminyaka u4 ama results ungawatholi njengamanje usuthi uma ufuna ukuyongena kwi-exam kube ukuthi khona ipercent oliphethe uma ungaliphethe awubhali exam akhona phela ama results Mzala mhlawumbe wena expected more Mzala konje mina mfethu mina nane into Mzala mina angiphasisi ukuthi ingane zema-varsity manje ingane yabona nje intombazane ayiphumi yofundela iskill esithile kuno engineering kuno fitting kuno welding kunazo zonke izinto eholelayo yabona kunengabane semayini kuno sasola bokuMpumalanga amantombazana agijima ngeemoto kahle namzala izikole sefanele ziphendule academy where kuzofundiswa ngamakhono ngeke lezi South Africa sekhona ama challenge khona challenge ngathi ngiyibona le kunyaza samahlombe kanje lefikile lethi awujwala babi ayibona awuyazi Banguthini Mzala ujwala babi yeah wena mase benyasisa ngathi babanjwa amangozolo umuntu athi phela ugwayi yabo amangozolo umuntu bathi iskomoto esifensi manje yeah wena iskomoto esifensi ujwala bami hey mfethu ubona abafana nentombi mina nje sengathi umama wami nje i-challenge naye ngeke mina umama wami enze umsangano lo mthetho fusaki Toti umuntu omzayo wena ngeke hayi bafethu lona ke lizwe ingane zakwethu asikhetheni madoda asikhetheni abantu abawusumela emzini yobaba hayi futhi umfazi umphiwa idlozi lo muhle umbone lapha kuFlorida's angiboni Florida akuyena gazi lutho umfazi umphiwa idlozi Mzala buku umncane ushebe nasi umfazi umphiwa idlozi lakho hayi ko Florida umuntu mawuhamba naye la kuthiwa umjikisi uhamba nentombi embe kanje kulungile uma emubi kuwena kuhle kodwa kuyami inhliziyo nasedlozini lakithi kuyakhanya kumhlophe nje nansi weingane zakithi lapha eMnazarethini uthini wena Mzala yeka kanjalo hambe Clement wese sikhalela awuyazi awudlala ngomzala ujwala baba bese bayethenje hayi abantu kulanja hayi ba